Gachen boyebenyathi elvovo mfowethu bengifisa nje ukuthi ngisho la ngonganakazi ukuthi first of all I'm a different person. Secondly, now I'm a born again Christian. uJehova umalusi wami. Le nto mfowethu idemon elingenele ngakudlule ngisawumuntu lo oyele yanhlobo le. Manje mfowethu ngihlukile mfowethu. Le nto ngephinde yenzeke le nto guys. Le nto ngiphinde mfowethu kathi nje ngikhuluma nawe kathi manje ukuthi mfowethu ngihola umoya ongcwele manje sengihola umoya ongcwele mfowethu. Sengiyathela ngonya oluhlukile kwakithi. Yobe katheni yobe elvovo mfowethu. Wonke wena. Awuthumbeza ngani yakwethu. Ngiyezwa mfowethu kuthiwa insizwa ngala ngasePine Town. Ngiyezwa futhi kuthiwa usuholwa na umoya. Ngithi umoya yini ungakukholele mhlambe noma eMoses Mabhida noma eBria Sanders vele siyiqede lento. Engixaba ukuthi masingaba sobabili ke eyadini egatini. I-security lisiround. Ngabe ngathatha isikhathi esingakanani ukuthi libuye noma ngawu 2 days. Angilwi nami ngane yakwethu. Bengithi nje ake ngiphefumule. Thumbeza. Yabona ke manje elvovo lenkulumo yakhe angiseqondi kahle. Naso uthi angize eDeb station. Ngathi usofuna ukugadla manje wena. Shutho nisofuna ukugadla wena. Shutho ubona ngixolisa shutho akuzwana ngixolisa. Wena ngathi usungiholela uphathe manje. Uthi angize eBria, uthi angize koMabhida la. Ngathi ufuna ukugadla. Usho ke ngani nakwethu nawe ufuna ukugadla phela wena awushwebeki nje futhi. Awushwebeki nakancane nje. Awudingi ukuthi umuntu azacifihla mina naye ufuna ukudubula wena. Alicifwa nje ihlonto awuthi ngisho igeji liyakunemba wena. Khuluma ka Yesu uqondisa inkulumo yakho uthi lo ngibezela khona uthi ngiyokwenzani la ngibezela khona. Na uthi ufuna siqede. Uthi ufuna siqede endlelani. Hayi ke wethumbeza mfowethu njengoba ungibona nje mfowethu nginedina nabafowethu nje basaphumile. Unhlavu kayigeji nomzwephi mfowethu. Basahlukwayo uhlaza nje laphandle mfowethu. Thina ke ekhaya simzuma umuntu simqonda ngqo. Le ncwadi ongibhalele yona ke wemfowethu sizoyiphendula. Ungatatazeli sizoba nawe.